Sibonge kakhulu umntabingelele, sibonge nabafuthi abasuka la ekade besishayela ijama. Sibingelele abafundi sibonke abanathi la, sibingelele bonke abaholi abakhona be-MK, aba-MK Youth League, sibingelele ngokukhethekile abanikazi bomhlaba esihleli kuwo amakhosi nezinduna, bese sibingelela kuwe baba Ncamalala. Mongabeli uselindile uNcamalala, ulinde nje isihlalo sakhe lapha e-Union Buildings. Angithi siyayithanda bathi mnandi ngokuphindwa. Buya Msholozi buya. Buya Msholozi buya. La ngaphambili ngizointroduce umuntu ongadinge uintroduce owaziwayo ithina sonke ngamagala lakhe. uNcamalala ngesinye isikhathi wathi asayi National Executive Committee ANC ephethe isikhundla esikhulu kuma officials. Wacela kuNelson Mandela wayemongameli ngaleso sikhathi. Wathi ucela ukubuya eze kwaZulu Natal. Engenandaba nesikhundla siphethe phezulu, omunye umuntu oyocabangela sona. Kodwa ethi nje ufuna ukuyolungisa ngoba khona ungezwani, uyabona abantu bakwaZulu Natal bayabulalana bayaqedana ngento encane nje ukuthi sidinga ukuthi umhlaba wethu ubuyele kuthini. Ngaphandle kokubalula into eziningi manje ngimsukumisa ubaba uNcamalala. Siyakhumbula sonke ukuthi uNcamalala mawukhuluma nge-free education is equal to ubaba uNcamalala. Mawukhuluma ngokuqeda kwe-load shedding is equal to ubaba uNcamalala. But comrade, before ubaba uNcamalala asondelela ngicela ukukhumbuza into ethu ezibalekile njengoba sibheka ama-elections. Kukhona igama elithi democracy ne-freedom. Siyasiphambanisela. I-democracy akuyona inkululeko. I-democracy comrades intando yeningi igunya. Bese kuba khona i-freedom okuyiyona into ekuthiwa inkululeko. Siyazi ayithola i-democracy sasikazo nge-freedom. Ubaba uNcamalala ngicathi mase ekhuluma nathi uzosichazela ukuthi siya kanjani enkululekweni ngoba namhlanje sisaxakekile siyahlupheka. Izwe lethu sahleli kwingcosana, abantu abamhlophe abangafikanga ngisho bephethe isicephu somhlaba beza la eNingizimu Afrika, bengena beza la eAfrika bezosicolonize. Kodwa ke ngicela ukuthi njengoba uNcamalala ezokhuluma ngathi asichazele ukuthi siya kanjani phambili. Sikhumbule into yakho comrade ukuthi there are only two organizations are contested these elections. These upcoming provincial and national general elections, comrades, awuthu kuphela ama organization are contested. Cabanga ukuthi sonke siyawazi. I-MK and the rest. Baba uNcamalala ngicela ukhulume nabantu bakho.